One day. Guys, nibuyile futhi. I hope guys ngiyaphila lapho emakhaya. Ni right, niphelele empilweni ngiyaphilisa. Ngoba nami ngiyaphilisa. Yabona guys, kokucala ngicela kubonga ukuthi subscriber la ku YouTube ngiyabona abantu ba subscriber nokuthi ku TikTok sesiku 16,000 something followers. Ngiyazibongela guys, ngishayira izandla. Ichubeke insupport nami ngizoyenza content tufone yenze ama content. Namhlanje guys ngifuna ukuphendula ama question yana amancane yabona. Amanye ngizowaphendula bana ningawavuzanga. Yabona? Kana question. Wona uphatha iPhone. Ngikhumbula if wayibona le story in iPhone 9. Mara ibheke phambili injani? Phambili Android. Mara emove iPhone. Guys. Yeah, ngibheke ama question yabona. Nifuru yini vakasheri manje. Ngizokumaje kuyabanda vele. Ndzabheka ama question yabona. Ngakwenza karani. Ngawari ndzabheka ama question. Question yakuqara yaka cheese my French. Yambona? Na. Cheese my friend uthi where is Kenneth? Also known as Ochis. Guys, bangamazi ukuthi ubani Ochis? Malume wami in real life. Wabafana. In real life. Yes. Wabona? Ancho ku skit comedy malume wami uchafta. Mara malume wami mpera. Ochis. Ikaw nakuphendula manje. Ochis. Uri rasha rakhona feedback. Manje uwere emsebenzini. Another question. Sisibona. Question yaka sisi wakhe. Nangu niyambona? Sisi wakhe uthi where do you live? Where do I live? Indawo yakuhlala. Nindawo ukuthi ngifihla kiyo inhloko ise Witbank. Mpumalanga. Mara ngeke ngasho indawo uthi mara Witbank Mpumalanga. Ufika wathi Witbank, wakijera amateksi wathi Witbank. Azokuthumelela edorobheni lase Witbank ku long distance. Mina vele ngishara duze nalapho. Wabona? Yebo. Usema indoda re. Ubona indoda re. Kamera small toze. Indawo efunda ngayo iCrackile yabona. Mara la ngizonivezela kahle. Ngathi usontoza MGZ. Wabuza ukuthi wasokwa Jongo. Phela kusokwa. Ile story yokukhipha sikhumba samadoda. Manje nibuza ukuthi nasokwa. Even noma ngingathi ngasokwa or nithi angikaze ngisokwa. Angeke aze abone vele. Ngcono mara kuyafana mbo singasokwa vele. Seniphendulile yabona. Ngasokwa. Bani soka. Yabo? I was soaked. Another question. Nina guys vele ngabuze lapha ngithe mina nibuze ama question. Anibuzi vele ngiyahleka. Into nezi kuhleka. Yadlara guys. Nizaze nini unfollow. Nihambele abantu. Njengondo isiri. Yadlara guys. Another question. Do you need another character to help you? Buzerana it's your boy Hlelo. Nambona? It's your boy Hlelo. Do you need another character to help you? Kodwa kwa manje ngisengakamdingi. Mara ngizobadinga babaningi yabona. Uhamba kwesikhathi yabona. Ngizobadinga. Mara impumuro enkulu yo. Kuna umuntu ezomunye umuntu wanibuza lapha ku live. Ngiyenze i-live video. Wathi indoda impumuro engaka. Ngathi mina manje impumuro engaka
What's game? Yini re ifilter wayo nempumure engaka? Ngabuza mina lapho ngithi ndoda. Manje mina wathi wabona ngathi filter re. Mina ni songs. Hawu kanjani manje? Kanjani? Washo ukuthi ni filter. Should fera wena uthi mina ngifana nama filter. Mara siko rap. Another question. Kwere ngiphendulile question. Ya nithi ukuthi kwamanje hayi anidingi abantu yabona mara kuhamba kwesikhathi ngizobadinga abantu ngoba umuntu abantu wanibamba umuntu. Yeah. Ayabona le question de anibona ukuthi question orina yabona le ithi nishankona kuyifunda ithi ngingu majori sineke owanjera kanibuza. Okay majori mina ngusamkela kamarama. Ma-question singatapherere manje. Niyenze kanjani? Omunye wathi niveze buso bami straight. Wanivalela hayi la sibuze khona ama-question. Univuzela inbox. Watsira niveze buso bami. Manje nibuveze. Mara nabo sebeyavera abo kuvera. Yavera lapho kufonini yakho. Nokuri yambo yavera. Kuyavera. Dlara guys, nzobuveza manceda nzobuveza amaphereni kwa review yabona maseyiphera so singiyafisa. Yeah. Ma-question ngathi mana mapherere manje. Ma-question mapherere. Omunye wathi sengizorira omunye wathi ucela ukuthi nisho i-story time maniyenza le get to know me le video lengiyenza manje yabona. Wasicela ngisara ngisho i-story time manje ngisara ngiyenzela i-story time yabona. Varana 5 4 3 2 1 one day. Okay guys, yabona manje nizokhuluma kahle. Qala sibari kuqala 5 4 3 5 4 3 2 1 one day uzwile soprano ngabona ukucura ngekwazi Dlara guys, story time nizosithola ngare ku TikTok. Ngiyazibongela ukuthi niyangiforowa, niyacomment emavidweni wami. Guys, ngiyazibongela guys. Ngiyazibongela konke umuntu lo. Bulile buzo buvelile. Mara ngiyazibongela. Akekho abantu laba bafana nani guys, ngibonile empilweni. Cause ningazela ku TikTok mara nyangiforowa ku YouTube. Cela uNkulunkulu ukuze anibusise. Zonke lezi zinto lezi nazifisa ezimpilweni zenu nizithole. Nizi-achieve. Wabona? Zonke izinto lezi nazifisa empilweni. I wish ukuthi nizi-achieve. Yabona? If wafuna ukuqala content angikho big mara ngifuna ukukutshela ukuthi believe in yourself. Ngavumile umuntu akutshela ukuthi hayi into rengike wayikhona futhi into rengike yakuyisaya ndawo. Ngiyakutshela manje. Namanyanga ndawo manje. Mara you must have a vision. Wabona? Ube ne-mission. Yabona? Because achieve i-mission uzoyithola lento oyivisionalo, le vision wanibamba musi. Yeah guys, anyazibongera. Ngaphinde ngiyakutshela, believe in yourself. Noma ungasi content creation, noma kurento le wena ufunayo empilweni. Qale
wangasaba futhi wangavumela ukuthi umuntu akuyisele phansi. Ngiyazibongela. Hey, before nikhohlwa guys, bese nikhohle ukuveza ubuso. Yabona ubuso buyavera manje. Yabo? Yeah. Nasore nithi niveze ubuso. Na ubuso buverile. Ne? Yeah. And guys, ngicela. Ndleka uma senikhiphe ifilter ngiva ngathi ngakhuluma kahle, yabona? Because umuntu wanibuza wathi mina ngishangana. Ngathi no, ngisishangana. Samke kamarani. Ngumsu. Ne. Manje kungona ngikhulume kahle. Ya bafethu ngiyabonga. Yazibongela ukuthi guys ngifollow, na comment, nya share, nginibonile. Into ngicelayo. Ambuyelani kule video le. Yabona le ukuthi niyabuza ma-question. Nibuze ma-question. La nikhululeke nibuze noma yini. Mina ngizoyenza i-video futhi nginiphendule ngoba ngifira ngathi la ma-question lawo mancane wabona. Yeah. Ngenza njalo. Danke ngiyabonga.